wekhulu zokhozi FM kumele nilungiselele ukuthi kunemashi enkulu esizoyifaka lapho Khosini. Yini eyenza ukuthi ingoma yeGqokamilisha ingabibikho ku-top 10 kodwa sibe sazi kahle kamhlophe ukuthi ingoma kaMthandeni iGqokamilisha Majita iyona evotelwe kakhulu ukuthi ingene kwi-top 10 kodwa ayikho. So siyazi ukuthi kunomculi uKhuzani Mpungose okuyena ofonele esinye sezikhulu zokhozi FM. uKhuzani unamandla ukuthi yena ovimbe ingoma kaMthandeni ukuthi beke khona kuKhozi ehlangene nezikhulu zokhozi FM. uKhuzani sifuna ukwazi ukuthi kanti uKhozi lolalela umculi na lolalela uKhuzani na why kudlalwe ngamabhinqa kangaka? Why amabhinqa avotela ingoma kaMthandeni kodwa ingoma kaMthandeni ingakhona ku-top 10 kodwa ivoteliwe yahamba phambili ingoma kaMthandeni Majita kodwa ayikho ku-top 10. So sikanza kwethu baculi bakamaskandi nani balandeli ningayivumeli lento ngoba nakho yenzeka kuMthandeni ngoba kusasa ingami. So ingakho ngithi mina uyabona ngampela sizomasha sizoya oKhosini FM. Kunemashi ngampela enkulu sifuna uKhozi FM lusivezele uhlu lusivezele uhlu lwamavoti zonke lezi ngoma ey'ngenile ku-top 10 sifuna ukuyibona ama-voters ukuthi bemi kanjani abethini ngoba siyazi ukuthi ingoma yeGqokamilisha ibikhona ibivotelwe yiyona futhi ehambe phambili. Ingoma kaMthandeni uFukamanqele iyona Majita iyona ebihambe phambili kodwa ayikho ku-top 10. I'm